Ngiyabonga abantwana abahle basezulwini. Uma inkosi ikuthumile ukuthi guqa phambi kwabantu basezulwini uyoshaywa ukudlala. Ingakho nombane nabantu abadala nje bayibethi bayizingane uma sekufika kulokho. Ngoba usukuthunywe umuntu wasezulwini ethi khuluma phambi kwabantu basezulwini. Uyungazi-ke uma uwumuntu wasemhlabeni ukuthi uzokhuluma uthini phambi kwabantu basezulwini. Kodwa isipindo ibe naso siye sibe sodwa esokuthi uzokhuluma lokho okwaziyo nowake wakuzwa ngalomuntu wasezulwini okusuke ethiwa khuluma ngaye. Amen. Ilokho ke bantwana abahle basezulwini engizokhuluma phambi kwenu. Indaba kaShembe ngizokhuluma into engake ngayizwa. Ngikhuluma into engake ngayibona. Ngikhuluma ngento engiyibonayo. Kodwa yonke kuyindaba kaShembe. Ngicela ke sedlule encwadini. Incwadi yamazwi ahlakaniphileyo. Yamashumi 22, ivesi lesithupha. Amazwi ahlakaniphileyo amashumi 22, ivesi lesithupha. Ake ngizame ukuyisusa. Incwadi yamazwi ahlakaniphileyo. Sahluko samashumi 22, ivesi lesithupha. Luleka umntwana ngendlela yakhe. Kothi esemdala akayiphambuka kuyo. Isicelo sokubusa Ngiyela ke mashumi 23, ivesi leshumi neshagalolunye, ivesi lamashumi 22. mazwi ahlakaniphileyo. Isahluko samashumi 23, ivesi lamashumi 22. Lalela uyihlo owakuzalayo, ungamdeli nonyoko esemdala. Thenga iqiniso, ungathengisi ngalo, nokuhlakanipha, nokufundisa, nokwazisisa. Uyise wolungileyo, wothaba kakhulu, nozala oqondileyo, wojabula ngaye. Uyihlo nonyoko bojabula naye okuzeleyo ethaba. Amen. Bantwana bahle basezulwini. Le ncwadi ikhuluma ngendaba yomntwana. Ithi le ncwadi womeluleka umntwana wakho esemncane ngendaba kaNkulunkulu. Uyothi ma ekhula ebese engaphambuki kule ndaba kaNkulunkulu omeluleke ngayo. Ithi wena ndodana yami lalela uyihlo. Ebese ungamdeleli nonyoko noma ngabe usemdala kanjani, ungamdeleli. Kepha ulalele izeluleko zabo nezimfundiso zabo ngendaba kaNkulunkulu. Amen. Umongo wale ndaba ulapho. Uma uShembe ethunywa uNkulunkulu ukuba azokhuluma indaba yakhe la kulelizwe lase-Afrika. uShembe waba nenkinga enkulu kakhulu ngoba wayezokhuluma indaba esikhulunywe kakhulu abantu abafike kuqala kunaye. Futhi laba bantu ababefika bekhuluma le ndaba kungabantu abafundile, yena engafundile.
ulaba bantu kwakukhona nabamhlophe ngoba babekhuluma indaba kaNkulunkulu wasentshonalanga. Kukhona nabantu abamhlophe beyikhuluma kahle le ndaba abayikhulumayo. Uma ke uNkulunkulu ethi Shembe ngiyakuthuma ukuba ungiyele kubantu bami ungikhulumele indaba yami. uShembe waba nombuzo wokuthi yini engizoyikhuluma kulaba bantu ngoba bakhona abafundisi abakhuluma le ndaba. Ngizokhuluma nini mina? Uthi uNkulunkulu bayeduka abantu bami bahamba ngeindlela zezinye izizwe. Ngeindlela mina engathanda bahambe ngazo. Uma efika ke uShembe eqala ikhuluma le ndaba. Le ndaba yabonakala ikhulunywa umuntu ongafanele ukukhuluma indaba kaNkulunkulu. Uma bethi bayambheka abantu lo muntu okhuluma indaba athi yena indaba kaNkulunkulu, bambona engafanele lo muntu okhuluma indaba kaNkulunkulu. Futhi phakathi kwalaba bantu kwakukhona sebeyizwe kahle indaba kaNkulunkulu ikhulunywa yilabo abafike kuqala abamhlophe abanye nezifundiso sebeyizwe kahle. Manje lesi sichaza esivule ngisho indlebe sizothini? Iyiphi le ndaba esizoyikhuluma esithi sona indaba kaNkulunkulu? Njengoba ke ngisho ukuthi base befikile abantu ababekhuluma indaba kaNkulunkulu. Base bebaningi futhi nabantu abasebephendukile baba amakhoba. Bebaningi futhi abangazange baphenduke beba amakhoba. Kodwa abanye babo laba abangaphendukanga ukuba amakhoba babethanda bekuthanda ukukholwa. Kepha baxakwe into eyodwa imigomo ebekwayo ukuthi ma usuthatha indlela kaNkulunkulu nansi imigomo okufanele uhambe ngayo. Kanti manje laba bantu kwakungabantu besintu, abantu abazi lamazwi ekade siwafunda athi thenga iqiniso mawusuthengile ungathengisi. Athi ndodana yami lalela ukufundisa kukaYihlo, ulalele ukufundisa kaNyoko ebese uhamba ngakho ungaphambuki kukho. Babazi lokho benezinto abayifundiswe abazali babo babashiye emakhaya ngoba ekhaya kwakuye ukuthi noma ubaba ezele enabafana ebese ethi mfana wami wena omdala ngoba nakho abanye basebancane ngizoshiya kuwe yonke inqubo yala ekhaya ngizoyibeka kuwe wena osuyongadela lezi ezilingane zakwethu uyifundise ukuthi la ekhaya kanjani kanjani. Babefundiswe lokho kwathiwa la ekhaya mfana wami unkosikazi akangeni ngasifakile isidwaba. Kodwa manje lenkolo uma ifika ikhuluma ukuthi isidwaba singene esontweni. Laba bantu baganiwe banamakhosikazi abanye ngamabili ngamathathu kanjalo. Kuthiwa kuleli sonto elifikile kulenkolo awuzi namakhosikazi angaphezulu kwenkosikazi eyodwa. Uza nonkosikazi nje oyedwa laba abanye bese uyabalahla. Lamakhosikazi azele onke nezingane umnumzana uhleli la ekhaya unamakhosikazi akhe nezingane. Kuthiwa balahle bonke abanye nezingane zabo ebese uza nalona nje oyedwa ngoba lo nkulunkulu ufuna unkosikazi oyedwa. Yayisho njalo lenkolo. Base behlule. Anilina makhala amadoda athi ayi ngiyathanda impela ukukholwa kodwa kanjani ngoba mina njengoba ngiganiwe nje lona unkosikazi wami wesibili kwafika umfowethu ongasekho wathi ngithathele unkosikazi ngase ngithatha lo nkosikazi wesibili lenkolo besifikile ithanga ngimlahle ngize nalona oyedwa base beyideka. Wayesefika kundaba ezavela obala ngoba zavela phambi kwamehlo amadoda. Wathi bantwana bakaNkulunkulu uNkulunkulu ongithumile akabandlululi. uNkulunkulu ongithumile uthi wozani namabheshu
uNkulunkulu ongithumile uthi woza unjalo kuphela ufuna into eyodwa, ufuna inhliziyo yakho ukuthi yavuma yini ukulalela imiyalo yakhe. Iyona nto ayifunayo. Ukuthi ubhinqe ibheshu nokuthi unjani akanandaba nakho. Ukuthi ubhinqe isidwaba akanandaba nakho. Ufuna inhliziyo yakho kuphela. Yayisicala lento ekhulunywa yilomuntu ahlangana amadoda ahlangana ngamakhanda athi nike nezwa yini ukuthi kunomuntu othi ukhuluma indaba kaNkulunkulu kodwa le ndaba iphambene nalele besesizwini. Ngalesi sikhathi eminye imizi yayisichithekile ngoba kwase kunamakhosikazi asephendukile asekholwa akhumula idwaba ngenkani ahamba enkonzweni ashiya imizi athi wona landela uNkulunkulu ngeke anake indaba yamadimoni. Sichithekile imizi. Uma efika uShembe ekhuluma lento lamadoda emizwa lo muntu okhuluma lento ukuthi ukhuluma ukuthi asize kuye sinjengoba sinjalo ayisesondela lamadoda ukuthi ake simlalele kahle lo muntu ukuthi uthini. Uma besondela kuye sebehleli phansi bamuzwa ukuthi bantu abami ngithunywe uNkulunkulu wenu, uNkulunkulu wokhokho benu, uNkulunkulu wobabamkhulu benu lona ongithumile. Lo nkulunkulu owayethuma uMose kwaIsrayeli wathi Mose mina nguThixo wokhokho bakho, uyeke lona ongithumile mina. Uye lothi angimtshele ukuthi umthanda nini, angidalwanga ngephutha, uyena owanenza nabayilento niyo. Wathi batabami ngizonitshela mina uNkulunkulu angakuthandi okufanele nikuyeke ngoba kukhona izinto enizenzayo angayithandi uNkulunkulu. Ngizonitshela kodwa iyodwa into engifuna kini akuvume inhliziyo ukuthi yemukele izwi lakhe ukuze mangimtshela lemiyalo kaNkulunkulu niyemukele. Base bemukela ke lenkolo kaShembe laba bantu abathathwa ngokuthi bayiziqhaza ngoba njengoba ukukholwa kwasekufikile kwase kunamagama ayisekhona kuthiwa khona abahedeni, khona iqhaza, khona ini nani, amagama amabi abhekise kulabo abangavumi ukukholwa ngoba bengavumi ukuhlukana nezifundiso abayifundiswa abazali babo. Uma ke laba bantu sebemlandela uShembe njengoba kungabantu ababengayile esikoleni, sasiye sithi masikhuluma ngendaba yabo sithi kwakungabantu abangafundile. Kodwa inkosi Msebe ithe yathi mikhuluma ngale ndaba yalaba bantu abalandela ubabamkhulu kuqala, yathi uma sithi abantu ababengafundile siyabheda, babefunde kakhulu laba bantu ngoba nendaba kaShembe bayifunda. Kuphela babengayanga ezikoleni, okwabo ukufunda kwangekhona ukufunda kwezikole. Laba bantu ke babengabantu babengabhali uma uShembe ekhuluma nabo, babelalela ngendlebe ebese beyifaka lento ekhulunywa enhlizweni zabo nasezingqondweni zabo. Bethi mase beyizwile le ndaba kaShembe ebese beyidlulisela eyinganeni zabo injengoba injalo ingazange iguqulwe, injengoba eyikhulumile umuntu kaNkulunkulu. Kukhona imithetho yala eNazaretha enzima kakhulu oyuthi uma uyicabanga ubone ukuthi laba bantu abalandela uShembe kuqala mhlawumbe kube babe izizukulwane esikhona namhlanje babeyoyiguqula lemithetho bayifihle iphele lemithetho ingabisakhulunywa. Kodwa laba bantu bayikhuluma indaba kaShembe injengoba injalo, nemithetho enzima nenjani bayikhuluma njengoba injalo, njengoba yayisho inkosi iMsebe ithi wokhuluma nangalokhu okwehlulayo wena ukusho kubantu ukuthi uShembe kwenziwe kanje noma kukwehlula wena, kodwa ukukhulume ngoba bakhona ababili nabathathu ongeke kubehlula. Nanjengoba ngimile nje ngiguqile lapha, hayi ukuthi kufanele ngikhulume ngento engikwazi ukuyenza mina bese kuthi engihlulayo ngiyeke ngingayikhulumi. Funa ngikhulume ngendaba kaNkulunkulu injengoba injalo.
ukuze ke size sifice nathi le ndaba kaNkulunkulu siyitholi njengoba injalo kungenxa yalaba abantu abayimukela abayigcina enhlizweni zabo bafundisa izingane zabo yaqhubeka yaze yafika lithi nathi ke bantwana bahle basezulwini la ekhaya indoda ezizalayo yasifundisa thina sizalwe amadoda amathathu ayibambisene ngendlela eyisimanga ngalo Shembe sikhule simbukela kubo lo Shembe obaba sebehambile kababili uselo baba omncane nangumvangeli uyena osele owamagcino kobaba ibona basifundisa lo nkulunkulu bathi lo nkulunkulu wasekuphakameni ulandelwa ngokuthi ulalele izwi lakhe kuphela hayo izwi nje lakhe kuphela nanjengoba sikhona la ezweni laseNkandla singabantu basethemba ezinhle sodwa kungenxa yokuthi sahluleka ukuthi sizokwenza kanjani ungalilaleli izwi likaShembe ngoba lamadoda azizalayo asifundisa ukuthi kulalelwa izwi likaShembe kuphela babe besithathe obaba sibancane ithi lencwadi lapha nakulo isahluko 22 ithi luleka fundisa indodana yakho isencane iyothi mayisidala ingaphambuki kulokho ifundise khona ngoNkulunkulu babe besithathe baba imvamisa thina siye kuJulayi sasihambela uJulayi ngoba kwakusuke kusebusika ekuphakameni basithatha baba kube nathi emhlanganweni sifike lapha sifike sithande kakhulu esikubonayo kukhona umkhulu lapha kwakukhona umkhulu sibone lo mkhulu osithandayo okuzothi mase kuthiwa sekuvala umhlangano size sonke sibe yinqwaba kuthiwa siyochawula kumkhulu asibamba amakhanda sonke omunye njalo manje nenhlanhla ambamba ikhanda azamenwaye ikhanda ambuzayo elokho emoyizela kancane umkhulu sizovalisa ngoJulayi kanti lo mkhulu ufaka uthando ngaphakathi kwenhliziyo zethu samthanda lo mkhulu samthanda kakhulu ngiyakhumbula nje umama wayezethi kwesinye isikhathi athi umuntu ohlubukayo ekholweni ngiyambona umkhulu sithi yebo siyambona ngiyabona ikhanda lakhe ukuthi linjani liyacebezela liyimpandla sithi siyambona esethi umama uyabona ke ezulwini uma uhlubuka ekholweni leli khanda likamkhulu liba yintaba engakhuphukeki lishelele uthi uyakhuphuka ushelele njoba nilibona licebezela athi ezulwini leli khanda lamkhulu kudlulwa kulo mawuya uNkulunkulu sakhula sesabake ukuthi hey niyakhuphuka kanjani kuleli yakhanda kule yantaba sithi masimbuka umkhulu esenkonzweni sicabange lokho sizingane sibancane incwadi kaShembe la emthandazweni yeSabatha ithi fundisa indodakazi yakho ingazobi ithi wena ndodakazi mawulalele kahle izifundiso zabazali bakho uyokwandelwa izinsuku zakho nenzalo yomzimba wakho iyobusiswa amen angazi noma mhlawumbe thina siyiyo lenzalo okukhulunywa ngayo noma sibusisekile noma asibusisekile angazi uNkulunkulu owaziyo kodwa engikwaziyo engangikuzwa khulunywa umama ekhuluma ngalo uNkulunkulu wasekuphakameni uthi ngesikhathi sengiphuma ngiyogana ubaba wangibiza wangihlalisa la wathi mntanami uyayibona lento ekhulunywa la encwadini kaShembe ukuthi thini wathi mntanami anginalo ifa engakunika lona ngokuyiphatha kahle kwakho kodwa ngikunika lokho kubhalwe okuthi inzalo yomzimba wakho iyobusiswa nezinsuku zakho zokuphila ziyokwanda mntanami uyiphathe kahle ujabulisile ngunika leso sibusiso kuphela anginalo utho olunye ngakunika lona wayesehamba umama ngokana la ekhaya umama mayefika la ekhaya wafike wangabathola abantwana uma engabathola abantwana wayesekhumbula ukuthi kambe nomama ezala wami naye wathi mefika la
waba nenkinga abantwana bakhe babeshona ugogo. Ogogo bethu babeshona, ishona ingane la ekhaya wangekho ngane. Kwakudla intaba lapha nansi intaba phezulu, igama lakhona kuthiwa kwakudla intaba. Umuzi wawumkhulu kakhulu, kugcwele inkomo, kugcwele yonke imfuyo ngoba ukhokho wethu wayeyinyanga eyisangoma elapha abantu enza yonke into. Bafika abantu la bezofuna ingane, abalapha ukhokho bathola ingane ziphile. Kodwa la ekhaya kwakhe kungekho ngisho eyodwa. Hayi ukuthi ayizalwa, ziyazalwa ziyahamba emhlabeni. Wayesezwa-ke ugogo ukuthi khona umuntu, ngoba wathi ugogo evakashele ngapha eNdulinde eKhabonini, wambona lo Shembe eseyintombi ugogo. Wambona lo Shembe wamthanda lo muntu. Wezwa ukuthi lo muntu ukwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Angiqondile ukukhuluma ngaleyo ndaba. Sekukaningi sikhuluma ngayo, kodwa inkosi ephambi kwethu ithi ngelinye ilanga ngesikhumbuzo, ithi uma ngabe kukhulunywa indaba kaShembe, noma ngabe leyo ndaba isiyakhulunywa isikhathi esingakanani, kodwa uma kuyindaba kaShembe ihlala imnandi kithi ngoba sikukhuluma ngoNkulunkulu wethu, sikukhuluma ngoShembe, siyayithanda thina ukuyilalela. Noma ngabe isiyakhulunywa isikhathi esingakanani ayiphuphi. Indaba ephuphayo eyami mangizoxoxa indaba zami. Angiqondile ke kodwa ukukhuluma ngaleyo ndaba. Ngikhuluma indaba yokuthi ke uShembe ukuze angene phakathi kwalomuzi wangena ngogogo, ngoba ugogo esezala abantwana abaphila. uShembe wakhuluma isimanga wathi uzozala abafana abathathu, labafana ngeke basafa. Esho kugcwele amathuna ngaphandle komuzi amancane ey'ngane zala ekhaya. Wathi kodwa labafana abathathu ozobathola manje bevela kuNkulunkulu ngeke bafe bona. Wayesezala obaba, labo bantwana obaba bathathu baphila nje bathathu kulwamuzwa kaMashisi. Kwamngena kwalokho ugogo ke wayeseba yilo muntu engikhulume ngaye, laba bantu engikhulume ngabo engithi bafundisa indodana yakho isencane ngaloNkulunkulu, iyothi mayisikhulile ingane zethu ziyasihlubuka ingane zethu. Nkosi yamakhosi, asazi ukuthi sizoyibamba kanjani ekukholweni, ziyasihlubuka. Kodwa lilodwa ithemba lokuthi uma lo muntu noma engahlubuka, uma wezwa ngaloNkulunkulu wasekuphakameni, zothi mase zimnetha induku zangaphandle, induku zasemhlabeni, uyoqhamuka segaqazela ehambe ecinga ukuthi inkosi ingaphi. Ngoba simfundisile thina esemncane, uyothi mayisemdala singasekho thina emhlabeni, mase zimnetha ngoba ziyanethana induku zangaphandle. Isho njalo inkosi ephambi kwethu ithi kuyabanda ngaphandle, ithi kuyabanda, ithi umuntu ophuma la uyapi ngoba kuyabanda ngaphandle. Ingishayise ngovale leyo nto uma inkosi ikhuluma, ithi uthi uzophuma yephi umuntu ophumayo ngoba ngaphandle kuyabanda. Sifuthumele masila ekhaya, ngikhuluma nje namhlanje emzini kababamkhulu ugcwele abangcwele njengoba hleli. Kade ngicabanga ngithi mina kambe lento engibonayo yinto yosulo ubani, ngoba angikhumbuli ukhona la unyathele khona uShembe wase kwesuleka kwaba sengadakaza nyathele. Kodwa engiyengibuzo umlando uyusale, ngisho ngahamba iminyaka emingaki uyasala umlando ukuthi uShembe kulelizwe wake wafika wanyathela la, noma ngabe la kuyobe sekuyihlathi, kodwa kuyothiwa kwakunomuzi owawula kwafika uShembe la wafikela kulomuzi owula. Sesimathambo mhlophe thina ngaleso sikhathi, lo mlando ngeke ucishwe umuntu, ngoba njengoba sikhuluma nje uke wakhuluma umfowethu uMvangeli ebona imoto yenkosi njengoba imeduze kwendlu, ethi nenguqunguqu yayincike kanje lapha kwaMkhize. Inkosi ilanga ifikele kaMkhize ngoba yayingenamuzi kule ndawo, kodwa yathi uma kukhona umntwana wami oyiNazaretha nginawo umuzi ngizoya kubo. Ethi yayincike kanje inguqu, incike lapha endlini kwaMkhize, lathi nesikhule sazi ukuthi kusontwa khona, kanti sisonta khona ngoba ila kwafikele khona inkosi yamaNazaretha, iqala ukufika la izweni laseNkandla.
kuleli izwe lakithi amaNazaretha kade engekho. Kodwa basitshela abazalayo bathi inkosi ilanga yathi anobheka ngoba kunabantu abezayo abanejibane kakhulu abazofika banedlule baniphuce nalokho enakho bese behlala phambi kwenu bese begcobana bodwa bese benishiya ngemuva nithi niyafika banikhombe emuva. Yasho njalo inkosi. La sikubonile la izweni lakithi. Labo lakithi izwe abantu okuthiwa bagcotshiwe abantu bethi sisenkonzweni kanje ngeSabatha bedlule la betshethe ingulube kade bozingela ingulube. Namhlanje ibona bathi thina singcolile ngoba singamaphekula. Ngeke manje usabatshela ukuthi bona thina sasivele siyamaNazaretha bengakhona. Ngeke usabatshela lokho ngoba bahlakaniphile bagcotshiwe futhi manje baseyigundele inkulukazi. Sebekutshela ukuthi semadimonini mabekhona la ekhaya. Ubudimoni bethu bubodwa bokuthi nje sama ezwini likaNkulunkulu. Siyacela ke kuNkulunkulu wasephakameni. Sesikubonile kakhulu Nkosi yamakhosi. Sikubonile baba imisebenzi yakho uyenza kuleli igceke. Sakubona ukuthi ukhona asikaze sibe sodwa. Asikaze la ekhaya sibe sodwa. Iloko asukela njoba sakhetha ukulandela inkosi iphume ebuhleni imsebe sayilandela. Kodwa uNkulunkulu siyamuzwa la ekhaya. Siyeza ukuthi ukhona. Sibona ngezenzo ngoba uNkulunkulu uyubone ngezenzo ukuthi uNkulunkulu usekhona usasibhekile. Bayazi abangcwele la ekhaya sinenkosazana la ekhaya okufanele ngabayikho. Fanele ngabayikho emhlabeni. Kodwa sehle lo umusa ikhona. Thina yesaba umusa wakho bantwana abahle basezulwini mubi muhle ngoba uhambisana nesiqalekiso. uNkulunkulu mekwehlisela umusa usuke nethemba lokuthi uzothi mase kwehlisela umusa wakhe ebese uhlala kuye ungaphindi ubheke lutho olunye ungabe usabheke eceleni ngoba ukwehlisela umusa wakhe wambona ukuthi uNkulunkulu ukhona eduze wakho. Uma ke usubheke eceleni usuthini ngaloya musa akwehlisela wona. Njengoba ngikhuluma ngale ndodakazi engikhuluma ngayo ulwandise igama lawo yaqanjwa imsebe. Uyazi ngesikhathi inkosi imqamba sasisemhlanganweni esibusisweni yathuma angisazi ukuthi muphi umfana wayo inkosi eyamthuma ngesikhathi ngifika kuyona yathi akalanda iphepha endlini yayisilibhalile vele yathi akalanda iphepha wabuya nephepha laligoqiwe yasinginikeza lona ithi igama lomntwana wakho lo. Ngalithatha leli phepha ngalithima ngilivula lithi unothando. Ngabuya naleli phepha umhlangano sovaliwe yaza la ekhaya ngafika la ekhaya ngaxoxa
ukuthi uNkulunkulu wasephakameni usiphile igama lomntwana wathi uyathanda. Safika ngesonto esihle. Uthenga umsombuluko kwangena ucingo. Ngikhumbula kahle ngangilapha lapho kumkhona leya moto wangena ucingo manje ngiyabheka. Hawu. Inkosi. Bona yona uqobo lwayo. Yathi mphakathi ngathi baba. Silalela. Kwenzeka iphutha. Leli phepha umfana alithathile akulona igama lengane yakhe. Bantwana abahle ngikhuluma ngendaba yasezulwini. Ithi akulona igama lengane yakhe. Yathi ngithanda abe wandisi. Yathi lelo gama igama lengane kaJobe. Lezi ingane zayizalwe kanye noJobe. Naye igama lengane yakhe leli. Yathi igama lengane yakho ngithanda kube umwandisi. Yama lapho yathi ulwandisi. Lokho sithina nje siye simbize ngokuthi ulwandisi udumo ngoba kwase kusho umama ugogo wakhe wathi ulwandisi udumo lukaShembe. Kodwa yona yathi ulwandisi. Lesiqe ngase ngithi inkosi yamakhosi ngiyezwa baba. Ngathi mase ngifika lapha kuyona yasilikhipha leli iphepha ke isithi nanti iphepha lakho lincanyana ngalithatha ngawulaminate leli iphepha ngalilaminate ngalibeka athe zingikhombisa nje ingane lisahleli ngifuna libe umlando. Yini ngoba lo nkulunkulu wangenzela isimanga abantwana bakhe basezulwini akaze ngizwe mina ukuthi ingane iyife kodwa uphinde ivuke esifini sikanini. Ngabona umhlobo engingawazi ngithi mina inkosi mayikhuluma kanje. Mina ke nguthisha we-life sciences i-biology ngolimo oludala nguthisha we-biology. Inkosi ngiyazi ukuthi ngangeke ngizwe ikhuluma yayifundisa i-LO bese ngithi mina hawu inkosi kusho ukuthi la kwi-biology ayazi inkosi ukuthi uma nje kuke kwenzeka umuntu ekhulelwe kwaba nesimo sokuthi ebese kuba khona igazi lomntwana usuke sehambile emhlabeni. Futhi inkosi ayazi. Ngishiso ukuthi uma engifonela sikuJulayi ekseni ngithi 2012 angekho kahle ekugcineni eminyaka. Ekseni ngene ucingo uthi umakoti mangithi ngiyalibamba ucingo uyakhala. Ngithi ngimshiye vele elokho ekhala ngeenhlungu. Uyakhala. Ngithi ngakwenza uthi angazi kodwa kunento evele yehla nje yathi khokhe. Yayisihlala lapha esinyeni njengamanje nje akusavumi ngisukume phansi. Ngase ngiyabona ukuthi hawu ukuphuma izinyanga zazi3 ngaleso sikhathi. Hawu isisi siyaphuma wathi akusavumi ngisukume. Ngathi mina ngizokwenza njani? Ekseni kusalelwe ngaphaphatheka ngathatha umNazaretha ngawugqoka ngagijima kulelwe uJulayi nje bakubanda kanje ngagijima ngathi ngiyabheka kuthule endini yenkosi salele inkosi. Ngase ngicabanga ukuthi hayi angqonqoze ngale ingane. Mangqonqoza la enganeni bese kuvela inkosazana khona inkosazana la kubantwana bemsele kuvele yona. Ngithi mina nkosazana ngisize nginenkinga la awungiphuthumele baba. Ivela ingane yabona ingane lokhu kokuthi khombisa ukuthi yesaba. Vele ingane ithi mphathi. Bese ngithi mina hayi uma usaba uya kubaba yabuma ufike ubekelele udaba kuma. Mhlawumbe uma uzokwazi ukuthi angihamiselele. Ithi ingane umama ulale phethe umkhuhlane ubethe singamphazamisa. Ngathi mina hayi. Ngathi hayi. Shona kuye ubaba. Wena ke manje shona kubaba. Shona kusi isiboshwa. Isiboshwa sasezulwini. Isiboshwa sivuswa noma inini. Shona kuyena hamba ungqongqozele yena ubaba. Fika ingane yangqongqoza, ingqongqoza ithi ngqongqonqo inikini izandla ingane yesaba. Ngqongqoza inikini izandla. Ngathi ngezwe wayeseyiphendula ubaba. Yayisithi baba umphathi uthi unenkinga. Yayisithi inkosi imtshela jike ngale, majika ngale. Bantwana abahle basezulwini ngikhuluma indaba yalo nkulunkulu wenu. Amen. Ngikhuluma indaba yalo nkulunkulu wenu ukuthi ningadlali abantu
ningadlali abantu benisusa enkulunkulu. Ngicela ke sifunde ukungibhekela kahle incwadi yabaseGalatia. baseGalatia 6 verse 9. Galatia 6 verse 9. Lithi ke besuvuleka umnyango. Ma iqhamuka inkosi iqhamuka igqoke igawuni ifake isigqoko khombisa ukuthi nje ngoba kubani. Ibisifake izandla maphakathini kwegawuni. Ithi kwenze njani mphathi? Ngithi mina baba nginenkinga. Ade ngifonele umakoti uthi. Ibisithi ukhulelwa ngithi baba ukhulelwe. Zingake inyanga ezintathu. Yayisithuba. Yathula yayisikhipha izandla la kwegawuni. Yayihlanganisa kanje. Ngayibona ukuthi yenze ukwethuka. Yahlanganisa izandla yahlala phansi kusofa. Ilokhu ihlanganisa izandla ethula ingangiphenduli. Yayisithi uNkulunkulu kaShembe uzomkhumbula. Yayisithi kodwa ke nawe ulinde. Nanto izwe ekhulu bantwana bakhe basezulwini. Yathi kodwa nawe ulinde. Manje angazi lokhu kulinda mase ngicabanga ukuthi inkosi isho kulinda kuni ngoba njengoba ngila emhlanganweni vele ngililile. Kodwa yathi nawe ulinde. Ngase ngakhumbula ukuthi umama wayesixoxela ethi la ePhakameni wawuthi moyocela into bese uyalinda ufike uhlale khona wenze yonke imisebenzi yenziwayo. Fundisa indodana yakho isencane iyothi mayisindala ayiyukuphambuka kulezo ndlela oyifundise zona. Wena ndodana yami umhloniphe umlalele unyoko ngisho semdala ukuthi uthele. Ngase ngikhumbula ngathi mina ngeke ngeze umvangela uBM ethi ememeze ethi kuyolungisa iziba sokubhabhadisa. Nami ngizoya lapho ngizolinda ngokuya lapho ngoba angikwazi lokho kulinda okusho inkosi ukuthi okunjani. Incwadi yabaseGalatia kashuko sesithupha ivesi elika-9. Kepha nxa senza okulungileyo masingakhathali ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadanganga. Amen. Nithi ke bantwana bahle basezulwini ningavumi ukufuzwa umuntu phambi kaShembe. Amen. Ngoba uma sihleli phambi kaShembe silalela imiyalo yakhe senza izinto ezilungile phambi kaShembe. Ngeke sidangale kuzofika isikhathi la sizovuna khona ngalokhu kuthembeka kwethu kuNkulunkulu wethu. Amen. Uma ke sengihambile ngaya lapha ngoba ngathi mangiphuma enkosini ngase ngafonela khona umfana wakithi la ozalo umshumayeli uBhotso. Ngafonela uBhotso ngathi Bhotso kuphi? Uzalo umshumayeli ongale akafuni nakusibona. Kodwa lo mfana izingane zakhe inkosi yamakhosi inhliziyo yaso angazi ukuthi zayithatha ngoba noma senzani la ekhaya zikhona ziphuma ngenkani zimshiwe. Ngafonela yena ngathi kuphi? Ngathi awuphuthumele nakho sekwenzeka isimanga uMazulu uyedwa lapha manje sekwenzeka into enje. Athi awubhuti ngilayisha abantu into engizoyenza ngizokucelela uBlose ngizokucelela uBlose ngoba uBlose uyalayisha njengamanje kwangoLwesihlanu uya ebuhleni. Ngizocela yena adlula mbele. uMazulu ke wakhe ngale akekho la ekhaya. Bese ngicabanga ukuthi lo muntu olayishayo oyebuhleni uzomsiza kanjani? Uzolithatha kanjani iphekula? Ngoba phela uyalayisha njalo ulayisha amakholo ayebuhleni. Bese ngibuyela kuBhotso ngithi uyamthola Bhotso ethi hayi sengimtholile uthe akaphume ame ngaphandle lapho uzodlula mthatha. Bese ngibuyela kuyena uMazulu phuma uyoma lapha uBlose uzodlula kuthatha athi akuvume ngihamba kusahambe. Ngithi mina ncenga bese ngifonela intombazana amaphilwana hamba umthathe umdonse ngengalo ibisi intombazana uthotha kusahambeki akhokhobeke lento ihleli lapha ezansi manje siyehlile njengomuntu obelethayo. uBlose mayefika mthathe
Inkosi yamakhosi ngiyamcelela baba lo muntu kaNkulunkulu wayesanda kuphenduka nje waphenduka kabi waphenduka izolonakele ngiyamcelela usehambile emhlabeni ukuthi ngalokho nje uNkulunkulu amkhumbule wamfaka babipha amakholwa ayesemotweni abiphela leli phekula elifakwa la wahamba naye wambeka ekliniki wayese mangimfonela wangitshela cha ngeke ngambeka ekliniki Nduli wathi Nduli bengeke ngiyeke ingane yakho isenkingeni uma efika lapha ekliniki isikhashana mangithi ngiyafona athi lo ntombazana omphelezele hawu futhi sekonakele usekonakele ethi hayi uthe sahleli nje emabhentshini kwavele konakala hawu ethi nje njoba ngikhuluma nje onesi kade sebegcinela becleana la konakalele khona kade begcinela onesi sebemthathile nje bameqisa ulayini bamfaka ngaphakathi bakhuluma naye bamduduza bamkhanselisha nani basebethi uzodlula esibhedlela ukuze abone udokotela esibhedlela eMbongolwane bese ngithi mina cha kulungile uma sekwenzeke njalo esibhedlela bazofike bamclean akunankinga kulungile bengikhalela umphefumulo wakhe anginandaba nalomphefumulo vela usekho uma ke sesibuya lapha ya eksebenzeni iziba no PM senguzile konke lokho bese ngibuyele enkosini baba uyitholile imoto iyamhambisa esibhedlela ngakho ke angazi baba ukuthi kuhamba kanjani kodwa khona usesibhedlela bese hayi kulungile nomkhokheli kade fela ezobika leyo ndaba ebese ntambama bangimfonela athi ngithema ngifike esibhedlela udokotela engicheka wayesethi udokotela njengoba ulawo ubuzweni ebese chaza ukuthi ubezweni akhiphe nengubo enegazi nazi nengubo athi udokotela ngisho ngoba mina ngithi ngiyacheka ngithola ingane ayinandile ngithi udokotela usho njalo wayesengikhiphe sethi ke angibuyele ekhaya uma kukhona okunye ngizwayo ngibuye udokotela ngacasuka ngathi mina kodwa lesithingi dokotela sasivelephi ngoba befanele yena amclean akhiphe lento ngoba usho ukuthi lokho kuyihlule kusasele befanele akhiphe khona ukuze phela umuntu angalokho ehleli lento engasekho ngaphakathi bese ngibuyele enkosini baba uthi uye kudokotela udokotela wafika washo yavele akhipha amehlo yathi hayi ngeke iphume thina ngibaba wathi ngeke iphume wangibona ubaba ukuthi angiyikholwa wathi lalela uyabona njengoba bengithi bengibamba umphefumulo hayi ngithi mina Nkosi yamakhosi ngihambe abuthi mayisefika ekhaya ekseni ngithi ngiyamfonela ethi khona ngizwa lutho kodwa ngiyesaba waqhubeka isikhathi washaya isikhathi yazala intombazana ikhona la intombi le wathi uShembe ulandisa udumo lukaShembe ngisho ukuthi ke bantwana abahle basezulwini lento njengoba ngikuxoxela yona ngiqinisa wena ngithi mina ungesabi uma sisteli phambi kwaShembe senza okuyikho asikhohlwe ezinye izinto ngelinye ilanga uzovuna ngoba uthembekile kuNkulunkulu wasephakame amen okwethu kunye ukuba sigcine imiyalo yakhe ngoba ithi incwadi eyingcwele uma sithi siyamazi Shembe kodwa singayigcini imiyalo yakhe lokho siqamba amanga sikhuluma ubala esinamanga umuntu okuyena omazi uNkulunkulu ilona ogcina imiyalo yakhe yini thina kalula kangaka uma kufika nje umuntu kithi ekhuluma indaba yokuthi hlubuka bese uyavuma nawe usuyasuka phambi kwaNkulunkulu usuyahlubuka umuntu akushonise ehlathini ayokusebenzela ehlathini ungazi uyokwenzana ehlathini kwenziwa yini
yini sibe lula kangaka sibe sihleli noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wehle ezulwini wehlela ukusondela kithi ukuze mase nenkinga njengale nkinga engibikayo engimxoxela yona sibike kuyena usho njalo umfowethu mangabe lapha ezulwini ephethe Inkonzo uthi inkinga yethu uma sizokhonza uShembe womoya sizobika kubani mase nenkinga ngoba ngikhuluma nje abantwana abahle basezulwini khona manje ayizolo manje nje kulamasonto nje lawaya ngisazi bekumhlaka bani ngihlelwe isimanga engasazi ukuthi esokuthiwani ngithuma ingane lapha ekhaya kwamkhokheli ngoba nomkhokheli wakhe ngale ngithi ayihambe ingane zingikhelela amanzi ngiyebhala sengithi kulomdalana uAsithembe ngithi kuyena faka ke igubhu ebhaleni bese kuthi laba abanye bakulandele ngezigubhu nizoyilayisha bese niyayithutha ngikhuluma into eyodwa uma ucabanga ukuthi udukile hayi salusulalela mina ulalele lokho engishoyo uyibona ukuthi awudukile uphambi kaNkulunkulu amen ngithi ke hambani ke niyokha amanzi kwaku-11 ikhathi emva kwesikhashana ngifuna ukucoba noSimendo omncanyana kunendawana engifuna ukuyiphela emva kwesikhashana ngizwe ingane ikhala iqandula khala phezulu ngivele ngethuke ngoba ngiyeza ukuthi lo khalayo ilomdala ngethuke loqhuba ibhali manje ngiyaqhamuka nange sehleli phansi kuvrandi ubamba unyawo ngithi yini ngiyamthethisa yini kwenze njani uthi senginizwe inyoka abamkhana ngikhona nje akaze ngimbone umuntu olunywe inyoka ngaqala ngikubona yona abamkhana ngathi uphi ubambile okhuzana unyawo ulibambile unyawo angikhombisa athi la manje ngiyabheka sengififi igazi ngaso lesi sikhathi seliqalile uqumbu unyawo ngithi mina athi bimnyama ihambe yathi shonele ibimnyama ngithi ngiyalandela ngiyaphenya ngithi ngifuna ukuthi mhlambe ngayishaya ngiyiphathe bayibone ukuthi inyokana esibhedlela ngingayitholi inele yenza lokho yahamba lenyoka le kusho ukuthi ugibele kuyo ngebhala yaqasuka into ongakazi uyibona yavele yazimelela onyaweni ngithatha imoto ke manje ngithi ihambe emotweni kushona endlini mangifike endlini ngithatha ucingo inkosi isevula amasango ngiyobisa evula amasango thatha ucingo shaya ucingo ngithi ngifonela abaseduze kwenkosi alungene ucingo seyiza ucingo ngibe sathi alungene ucingo nginovalo lodwa angifuni ukufika uhamba ngize ngifike esibhedlela inkosi ungakafiki lokhu ukukhuluma kuyona ngoba khona ingozi khona ukuthi ngithi ngiyafika esibhedlela bathi umjovo wopoison walenyoka ukho ngiyamazi uShembe ukuthi maye sezwile uzohamba awenze ube khona lo mjovo walopoison ngoba ngiyamazi ayiyangene bese ngifuna ngimthola umfundisi Kristu ngithi mfundisi gijima mfowethu gijima ungiyele enkosini ungibikele ingane yami isibuya indoka gijima ngaleso sikhathi sengithatha uma wakhe siyaphaphatheka manje ngithi ngiyafika ekliniki ngiyabuza nina umjovo wenyoka bethi asinawo singabunika nje first aid ukudlule esibhedlela ngithi mina ayikulungela ngivele ngidlule niye kwelinye ikliniki esilethemba elikhudlwana nina umjovo wenyoka bethi asinawo sokwenzela ifirst aid naye kulungela ngivele ngidlule ngishaya imoto ngigijima uma sisendleleni lubuye ucingo lomfundisi sathi mfundisi ngithi mina mfowethu ebesethi sengibonile baba ithi inkosi uShembe wasethembisa wathi siyolwa inyoka kodwa ngeke sife ngithi mina mfundisi phelele ngezwe kunento ngaphakathi ethi kuphelele ngaleso sikhathi uma sithi entumeni ibisithi ingane ukuthi angiphalase futhi upoison usunyuke kangangokuthi usuphezulu emzimbeni ithi akalibinyanga waphalasa ngaleso sikhathi unyawo lwenyuka
Uma sifike esibhedlela ngiqhamuka kunamaphoyisa mase ngiyangasesibhedlela athi ayangivala amaphoyisa ngawahlaba ngamalabu ngathi nje qhinuka phoyisa ngathi ngidlula ngangiwatshela ukuthi ngiphuthumisa ingane lunywe yathi athi hamba ngiyafika esibhedlela udokotela uselanjini udokotela uselanjini hayi ngaleso sikhathi mina sengiyahlanya ngaleso mithi webonesa nimtshelile udokotela ukuthi i-emergency le athi bethi simfonele wathi uyabuya isebenzi kahulumeni ke ngokuthi uhulumeni akaholela ama-overtime uyabona uma ukhuluma ukuthi asisebenze ngesikhathi ongeyise esomsebenzi hayi uyadlala uthe uyeza udokotela kwaze kwashaya u2 okwafanele abuye ngawo kwayima ebuya sebemfakile kodokotela idrip bafaka nomuthi othile umjovo uma esefika kudokotela isitho seqale kuvuvukela unyawo ebesethi udokotela hayi sizomlalisa bamlalisa ngesikhathi lo muntu owayemqhuba athi lo muntu ukhona omunye lo muntu ngabona akaphilile kahle athi lo muntu ukhona omunye owafike lunywe inyoka bamfaka idrip bathi beqeda umfaka idrip wayihamba emhlabeni wabelwa phalaza wahamba usho leyo nto uqhuba ingane lengane athi siyiphalaza nayo uyayethusa ingane ngikhuluma ukuthi ke bantwana abahle basezulwini ngoba uShembe usethe ngeke abe nalutho thina uShembe wasithembisa ukuthi noma inyokazi ngasiluma ngeke sife ngaba nalelo themba ngahlala ethembeni lokuthi uma sekusho inkosi yasephakameni ayikho enye into engaphinda yenzeke angisazi uhlala izwe ingane kodwa mase nginqamulela indaba wayesiyaphuma ke esibhedlela uma ephuma esibhedlela lapha embotsheni yenxeba kumnyama kunento emnyama kukhombisa ukuthi isivimbo sehlule kwahamba yahlehla lento yahlehla lesi sivimbo semnyama sithe masiphuma kwasekuphophoza amanzi khombisa ukuthi kubuya lo poison usungephakathi uShembe ukhombe emumva wathi phuma la wangena khona ngoba umntwana wami lo Amen. Ikho ayidlanga sifiba ayidlanga sihlungu izwi likaShembe kuphela namhlanje ngiyibuze njengoba kuthiwa ithi incwadi esifundile fundisa ingane yakho isencane uyifundise ngoNkulunkulu namhlanje ngiyayibuza ukuthi uba lengane ngayikhothisa ibibe ezithile ngabe namhlanje ithini ngabe ithi yasindiswa uShembe noma yasindiswa izibiba nami ngaba ngazi ukuthi ngizothini kuyo kodwa namhlanje engubonile kuyona incane ingaka ithembe sinalo ngaloNkulunkulu wasephakameni uma ukhuluma indaba kaShembe vele icwebinye bese nehlweni ngabona ukuthi lento ingane yami iyokhula nayo ngisho kuyona ngithi mntanami ngisho usunkosikazi 14 kuyothi baphakanywa ukhuluma ngalento ukuthi wena wabuye enyokeni ngenxa kaShembe Umsebenzi 19 verse 1 to 2 Tina yesabumusa wakho Mseni noma izeni isahluko seshumi shakalezi kwathi uApollo
eseseKorinte uPawulu esedabulile izwe elingasenhla wafika eFesi wafumana khona abafundi abathile wathi kubo nimamkele umoya oyingcwele lokhu nakholwayo na bathi kuye asizanga sizwe nokuba ukhona umoya oyingcwele Nkosi yethu simangate Yesu yephambi nawe mukela yini umoya oyingcwele na nawe mukela yini umoya oyingcwele na lapha umpostoli ukhuluma nabantu abakholwayo ngoba khona into abone beyenza wayesebona impawu zokuthi laba bantu bayakholwa kodwa umoya oyingcwele abazange bawamukele awukho ngaphakathi kwabo uma bemphendula bathi selokhu sakholwa akaze sizwe mfukuzwa nje uthi khona into okuthiwa umoya oyingcwele akaze sizwe nemfukuzo manje na-ke thina maNazaretha njengoba uShembe ethi yehla umoya oyingcwele ungene kubo bonke ebese usebenza lokho okuphandwa nguwe sawemukela yini thina umoya oyingcwele uthi ungene ngaphakathi kwethu uma sawemukela senziwa yini pho uShembe simfuke kalula kanje ufike nje indoda yomunye umuzi kimi ifike ithi hlubuka manje ebese ngempela nawe usuthutha uNazaretha wakho usuthamsaye enkosini sengiyahluka wenziwa yini ukhona yini umoya oyingcwele kuwe
uShembe wangena yini kuwe njengoba ethi yehla moyo oyingcwele ungene usebenze kubo bonke ngoba noma ungakholwa uma kodwa ungazange umukele enhlizweni yakho umoya oyingcwele ngoba umoya oyingcwele ufika uyishintshe inhliziyo yakho ungabe kusaba umuntu wasemhlabeni kube inhliziyo yasezulwini kuthi makhuluma izwi likaShembe ulizwe njengoba isho inkosi yasekuphakameni ithi noma inkosi ingakuboni kodwa izwi lakho ngingalizwa ngoba ubaba wami ngiyakwazi noma kuthiwa nguboni mangizwa ngikhuluma ngiyezwa ukuthi izwi lakho leli ngoba nginomoya wakho bantwana bahle basekuphakameni asishintshe uhamba kwethu siyeke ukulalela nokunaka indaba zabantu ukuthi bathini sigade into eyodwa ukuthi lithini izwi likaShembe uShembe uthini kithi amen ubaba mkhulu mesehamba esezohamba emhlabeni into yayimkhathaze kakhulu ngaphezulu kwakho konke ukuthi sizosala sibe yini yona ke imkhathazeka wayengakhathazekile ngokuthi uzohamba emhlabeni wayengakhathazekile ngokuthi izingane zakhe zizosala nobani wayengenandaba nakho konke lokho kodwa wayekhathazeke ukuthi amaNazaretha azosala abe yini azosala nobani abe njani uma ikhuluma le inkosi yasekuphakameni umsebe ithi wahamba wayebhenqola wafika wahlala ehlathini wathi batabami ningasondeli kimi ngoba babe ngamazi abantu ukuthi kepha undodana yakhe ilanga lamcinga laze lamthola lamfice lapho wathi mntanami ngihleli lapha ngilindile ngizokhuluma noNkulunkulu ithi ke uma esebuya lapho wabuye esehamba ehlabelela ethi majilo wenama wosana namhlanje inqamukile izopho ebezibopha umoya wakhe eshiso into eyodwa ngoba uNkulunkulu wayesemphendulile ukuthi umehamba yena emhlabeni uNazaretha uzosala benjani uthi ke mayesho wabona into angakaza ayibone amaNazaretha amaningi emahle evunule ngayo yonke ivunulo ngoba ubaba mkhulu waze wahamba emhlabeni ingakazi ivunule yonke imvunulo yaseNazaretha kepha emoyeni wayibona wayesebona nokuthi inkosi yasekuphakameni izoqhubeka ibe khona amaNazaretha aqhubeke uthi ke wayeshise ukuthi indodana wakhe wayenqabile wathi hayi baba phela akusho ukuthi uyangizala sekufanele unqumele ngempilo yami kusho inkosi ilanga uma ethi mntanami uma ngihamba uNkulunkulu uthi uzosala uqhubeke nabo umsebenzi ebenwenza ukhuluma ngesifundiswa ukhuluma esifundisweni kusho isikhaza sithi isifundiswa siyeke kuba isifundiswa sinakele uthi ke inkosi uma ngabe ikhuluma ngalento ithi kwadinga ukuthi enkosini ilanga kungene uthando qala lukayise lungene ukuze akwazi ukumukela lento wayeseyimukela ke uBombela wambona emoyeni ukuthi useyimukele lento uNazaretha uzosala bube kuhle uma ikhuluma nathi inkosi Msebe sasise eThembezile kwakungena umhlangano kaOctober ikhuluma nathi Msebe sesicelile sacela ukuthi cha Mfundisi uGumede awukusicelele kade sizongena umhlangano angeke size siphindele inkosi engasemnandi empilweni angeke siphindele emva singayibonanga inkosi ngoba uGumede usinekela izandla ukuthi nami sekuphela isonto angimazi ngingamboni sithi ngeke siphindele emuva sinjalo awusicelele enkosini siyafisa ukuyibona bese siphindela ke emakhaya yayisizama inkosi yahlala lapha uVrati angikhulumi ngalokho kodwa ngilandela amazwi yawayo ngoba abantwana bahle basezulwini uma sizokhohlwa ukuthi uShembe utheni kithi njalo sihlale sesithi uma isihleli inkosi iyasibheka ibheka ngapha yafuka ithule nje imamatheka nje ithule yabheka ngapha yayisithi ngiyajabula uma nginibona nikhona bese nginovalo ngoba ngiyazi ukuthi abantu bomhlaba bayashesha ukubona lapho kungcono khona ithi nikhombisa ukuthi niyazi ukuthi anizile yini manje ke uma inkosi
ephambi kwethu ithi leli bandla elikaNkulunkulu elikamnikazi akulone lami akulone lemsebe akulone likabantu uPombela uthi la emthandazweni yeSabatha kuverse 1 bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba inkosi mayithi leli bandla akulone lemsebe isho lokho ukuthi ibandla likaNkulunkulu insebe yasho yathi nizile yathi nize kuNkulunkulu niyakhombisa ukuthi niyazi ukuthi nize kuNkulunkulu yabona uma ngibuka mina lento mayimsebe ekhuluma kanje yabona wase kufaka upelepele beleni kukamama afaka upelepele beleni eyekisa ingane yakhe ukuncela ngoba sekufanele iyeke manje ukuncela ihlukane naye inkosi yayisiqhelisa kuyo ukuthi asikwemukela simukele noma yini ngoba size kuNkulunkulu ke akafi uNkulunkulu akayindawo usho njalo uPombela ehlabeleleni sakhe elesi sesikhumbuzo uthi ngizovuka ngembathe inyama entsha nanini ngiyoba khona uma sithanda uba izintandane ngabe siyaziphathile singaziphathile intandane kepha uShembe inkosi Msebe ayishiyanga sizintandane ayishiyanga sodwa futhi uma uhlakaniphile umdala isikhombisile impawu inkosi ukuthi khona into inkosi eyilungisayo manje khona into eyilungisayo futhi yasikhombisa ukuthi ilungisa kuphi lento isikhombisile manje ke angazi ukuthi uma sididizela sifunani sengizovala Nkosi yamakhosi ngiyathanda ukukhuluma ngalento ngoba engangihacocelwa ngangikhona ngiyoyikhuluma noma inini ngiyoze ngife ikhuluma ithi inkosi enambithile kwakuwuJuni singagidi thina kugidwe lila ithi inkosi sihleli nje nayo phambi kwendlu yayo ngaleso sikhathi ngangakabuyeli emsebenzini ithi inkosi hayi lempi enizwayo ayibhekene nayo ibhekene nobaba ithi kudala yaqala lempi kuliwa kuthiwa aliphele igama likaGalile yasho kanje amazwi ayo la kudala lempi yaqala uthi ngakho ke yakhipha amehlo yathi ngakho ke ngiyolwa ngize ngife ngiyothi mase ngifile bafika bafowethu baxosha ikhaya baqhubeke nempi wathi uzele ubaba akashonga ukuthi ngivele ngikhuluma ngento eyisho yena wathi uzele ubaba ngakho ke ngiyolwa ngize ngife bafika bafowethu baxosha ikhaya baqhubeke nempi ilokho kuphela thina okuthe inkosi ma kufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu uthi useyayibiza salindela lokho kuphela uthi wasethembisa wathi ubaba uzele abafowethu bazocosha ikhaya futhi asinakuyikhethela thina ukuthi imuphi umfowabo ofanele acoshe ikhaya cha mina kuphela amehlo ngangizowavula uma ngase uyena umfowabo wenkosi bese ngithi kodwa kanjani ngalawa amazwi inkosi ewakhuluma ngikhona ngixoxelwa kanjani ngalawa amazwi ngizovula kodwa mangumfowabo wenkosi anginankinga mina ngiyasitshela yasilungisa manje imoya iyohlala ikhona imoya elwa noShembe kepha abantwana bahle basezulwini singayivumeli singabi lula singabi sengathi singabantu abangazange bawumukele umoya oyingcwele enhliziyweni zabo singabi lento eyisho inkosi yamaNazaretha ulanga kuMasilodi ithi amaNazaretha ayiziphupho mhlawumbe wayekhona nje ekhulu ngaleyo noNcube ngoba msanda ukuthi kanti uNcube ngidala kangaka osemakhosi babe sihlaba ngeqhano lapha oNcube noni ngithola ukuthi uyamazi ni masifike lapha ePhakameni lapha endlini kunendlu lapha eGinyezini enkulu yakhe ubaba omkhulu ngiyacabanga ukuthi cishe lezi igqoko zasedala sahlala khona ke salindele ukuyensimbi mase sithandaza lapha endlini sekumnyama bese besigwaza ngeqhano labo ababehlala ePhakameni Nkosi yamakhosi ngikhuluma indaba kaNkulunkulu wasePhakameni baba ukuthi akasenze siqine asibe amadoda sibe ngamakhosikazi sibe izintombi
ezithembekile enkulunkulu asingathatha umoya bafowethu noma ngabe kusho bani nathi inkosi phambi kwethu sibheka inkosi kuphela thina noma ngaqhamuka bani ohlakaniphe kanjani nonjani kepha thina asilalele inkosi ukuthi ithini futhi uma silalela inkosi uyazi yenze isimanga ngisanda kuyicabanga lento inkosi ithi sengizokwakha ama committee yathi khona ikomiti leyingwe yathi niyabona ke labafundisi abadala yonke into engiyenzayo mina ababona kuyona bengaceli nje ukuxolela aboze kimi bezosho ukuthi yini le abayibona yilungile manje na imupho omunye umnyaka okufanele inkosi izivule ngoba mina ngangikhuluma lapha ngithi bafundisi ngisho labafundisi abadala ngiyanisola kakhulu mina ngento eyenzeka ebuhleni ngiyanisola abafundisi abadala kwakungafanele nina nithule nje nivele nithule nje kuqhamuka amagama amabili lapha amanyezwayo angisashe ebandleni ukuthi libandla ake nihlale phansi sisazoxoxa nivele nithule bayiphendulela ke besho abakushoyo noba nesho lokho akushoyo namanje ke niyasho ngithi mina inkosi uvulile umnyaka ngithina abafundisi uma kukhona into enithi nibona ukuthi mhlawumbe ayisalungile sibizeni singabafowenu sihlale phansi usitshele nje ube indoda usitshele nje ukuthi ngalezi izathu nangalezi izathu ngibona ukuthi mina kusalungile inkosi ayikaze uvala umnyaka asingakubona usuhambela lapha yakude usuhamba entabeni ungazange usitshele lutho thina sitshele nathi ngoba umfundisi wena akho umuntu ozocela kuye uma ufuna ukukhuluma la awukhulume ngani nathi Nkosi ngiyabonga baba ngicelela isibusiso izingane zakwethu njoba ngisho Nkosi yamakhosi ukuthi baba angazi noma siyibo yini abantwana besibusiso njengoba kwasho umama abasho ubaba kamama umkhulu wethu wathi mntanami nginika ukuthi uyo kwandelwa izinto zakho zokuphila umama njengamanje iminyaka yakhe isithi ayihlangana amashumi awunayi bengiqala ngomama mina ukubona umuntu edle amaphilisi eBP kuze kuthiwa wayekeke manje amaphilisi eBP uyohlangana amashumi awunayi iminyaka yakhe ukhona ngithi ke baba angazi noma siyibo nabantwana besibusisi kodwa engikwaziyo thina sahambela kuShembe savela enkosini ilanga thina ngembali inkosi ilanga yathumela umakhalempongwe yathi busisi imbali uyinikelwa unkosikazi ingane zakhe zabafana lezo azoyithola umama wazala abafana abayisikhombisa ebathola inkosini yasePhalamende ngithi ke angazi kodwa baba engikubonayo kwenzeka la ngoba makhulunywa ngebandla laseMseni ushiya umuzi wala ekhaya kusho thina nomlethu engikubonayo ukubambisana engikubonayo phakathi kwegceke kungenza ngifikele ukuthi mhlawumbe siyibo labantwana ababethenjiswe umama ukuthi uyozala abantwana ababusisekile uma ugcine imiyalo kaShembe ngiyacela ke Nkosi yasePhakameni bonke labantwana bakwethu nomkethu abenze inkosi yasePhakameni kuze kufike lento enhle kangaka engiyibonayo phakathi komuzi ngicela Nkosi lowo nalowo baba ungene endlini yakhe ubheke ukuthi usweleni uhlushwe yini ebese lokho kumhluphile umlungisela khona umuphe lokho akudingile baba ngicelela nobaba nangubaba njalo masenza into uba khona bekanye nathi ngisanda kukhuluma naye ngithi mina uyazi baba njengoba ukhona nje uyinto enkulu kithi ngoba yabona uyethi mayethi ethi kimi sithembiso mfana wami ngizwe uthokoza ngaphakathi ngoba mhla kwahamba yena kobe kuphelile mina ukuthi kube nomuntu ongibiza ngegama athi mfana wami kobe kuphelile ngisho njalo mangikhuluma nezingane ngithi batabami niyadela nina ngoba nisenomuntu onithethisayo manonile anisole nithi manenze okuhle athi nenze kahle ajabule kodwa kuze isikhathi la ungeyukuthethiswa umuntu khona uyokwenza ngokubona kwakho noma kuhle noma kumbi uyokwenza ngokubona kwakho ngicela leso sibusiso Nkosi yamakhosi
baba ubusise abantwana bakho abagcwelela ekhaya ngoba laba bantwana laba abale ekhaya beze kuwena Nkosi yasePhakameni ukuba awufikanga kulomuzi ngaba bekho inyathela kwabo phakathi kwalomuzi ngisho amadimoni ngabe bekhona namhlanje ajabulile. Amen. Ngiyabonga Nkosi yami. Lavelelo sikhulu nesishagalolunye. Ikhulu nesishagalolunye. Nkosi ukuthi sisephakama ekhaya. Jesu Kristu ujuda Simoni Osihawu wemtaka Simoni awabazalanga ushunjalo Jesu Kristu Juda Simoni Osihawu wemtaka Simoni awabazalanga Osiyami emusha wafuze abangcwele abasebusweni bakho angithwase Osiyami emusha emoyeni wafuze abangcwele abasebusweni bakho leyo ngubo yalo mshado
yanele eyongo yalo mshado yaphunyuka abaningi ababesekakameni angithwase Nkosi yami emusha emoyeni iwafuse abangcwele abasebusweni bakho angithwase Nkosi yami emusha emoyeni iwafuse abangcwele abasebusweni bakho abaphuma ejabile embuyiselo yoxolo oh izinyembezi umusa abaphuma bejabile phakameni embuyiselo yoxolo oh angithwase Nkosi yami emusha emoyeni iwafuse abangcwele abasebusweni bakho angithwase Nkosi yami emusha emoyeni iwafuse abangcwele abasebusweni